Kwamukele uhlelo ezikaBhoqo Studio ingosi yethu lena yabaculi mfowethu uyabona kanje ngamanje siphethe igago siphethe ingwevu mfowethu siphethe inkakha kwezomculo wesintu sikubingelela ekhaya lakithi Kabi yami yaphela siyaphila njani ngiyaphila utuphethe inkakha kodwa engadume utuphethe inkakha engazo umuntu hayi umuntu owaziyo umculo uzokwazi kusho bese kusala kulabo nalabo eish cha ngibingelele ngibonga leli thuba ndoda ngipha lona ngicabanga ukuthi umculo nomculo uyalidinga leli thuba ukuthi nje kuyenzeka isizenze ngathi asinakile kodwa ngaphakathi inhliziyo ibisho ukuthi inkosi yami engakangibiza nami cha sisabe safika ngifuna ukukhumbuza umbukeli lapha ekhaya ukuthi ubani sikhuluma naye udabuka futhi lo khuluma na nje manje umletho wakamajola ngidabuka emsinga emachunweni othoni lwezulu isigode esikhohlanda umhlathi noma ethengele ke ngoba umhlathi esondelene kodwa ke umlando wami mude ndoda mude ngoba inkaba yami isempangeni kwesakamthetho emsondozi insizweni ngahamba engakabikho ke shothi ibekho lemfowethu sokuba notshwala hayi ngifuna hayi ngahamba ngabikho singakabikho sasiphilela ngenkonzo ngiqalelana nje sengifika komsengo ukubona lokho kuthiwa insizwa uthi hayi kuthi kanti insizwa into enenkani into enenkani phela insizwa basho njalo hayi ukuthi ngithi ngiyinsizwa mina ngokwakho mawubheka igama elithi insizwa noma insizwa ngokweqiniso ngokwami nangokubuka kwami ngeke ngithi ngesizulu or ngithi ngokwami ngicabanga ukuthi umnsizwa indlela oyiphethe ngayo ngicabanga ukuthi mawuyinsizwa kumele uhloniphe ukuqala lokho ukuhlonipha abantu nezinto senzayo kini noma emphakathini ngicabanga ukuthi igama lokuthi insizwa liyakufanele bese siyaliphendula ke thina makwaphatha isibhamu soyinsizwa noma hayi lo kuyasidlule lapho koPrenot ngoba nami nginawo ufuna uthatha usibeke ukuthi noma ukhanyisele umbukeli lapha ekhaya ukuthi uma ngabe ungena emculweni yebo kumculo omkhulu sikubona uthatha indima kaMaskandi njengento ongakwazi ukusebenza kuyona kakhulu sakubona futhi uhlabana uvelela kuMaskandi ngabe yini yakho uthando kaMaskandi kuwo angeke ngiqamba amanga ndoda mina ngifuna uqamanga ngithi hayi indaba ngakhula ngibukela kobani ngakhula kithi lokhuza le nto hayi angifuna uqamanga impela namanje ngisho ukuthi mawukuthi idlozi lele la ngena le ginci hayi ngangena idlozi elingakho right hayi ngicabanga ukuthi ngidlala ibhola ngo92 bazokhumbula abaningi mina into ebengiyingcono kakhulu ibhola kangangokuthi ngize ngafika kuMazulu ngo91 nganguMazulu ngafika eKhotsho uDiza Thwala uBhakha wangifica khona unjiyele sehambile uBhakha kwawuyena nje kwayiphithiphithi ke ngizama ukuya emlandweni ombuzo wakho njalo nganqamle sikubona unobudlelwano nabantu abafana noLaklehwathi injalo indaba so ngasuka kuMazulu ngantshontsha umthatha Bucks phakathi nje no92 mangifika le ngangihlala elisikisiki mangifika khona bathi bacela ukuthi ngidlale kuyiFaka Chiefs siphakame babefuna ukwehlisa umthatha Liverpool kwakusene first division ngaleso sikhathi kuze kukhuphuka iFaka Chiefs ukuthi ngizopronyotha kuyisizini elandelayo sengiya kumthatha straight hey ndoda mnangani noma idlozi lami noma yini kodwa ke ngakuthola mase ngibuyile ngoba ukuhamba kwami ngiya kuMazulu ngangade ngisebenza khona la nje esihleli khona ngifaka ubaba ngoba ngathi mangibuya kungasahambanga kahle wangitshela umnye ubaba esayisebenza nabantu baba wathi mhla ngihamba wathi make kwangilungela la engiyakhona ngoba idlozi alisebenzi kusho ukuthi uyacabanga ukuthi kuqala ke bekwazi ukuthi mawuyidlala ibhola isigebengu so noma umculo so nje kodwa ngizothiwa uthanda umculo okay angizoqhubeka so kwaba nezinto ezingiphazamisayo nje impela kangokuthi ngaliyeka ibhola ngalimala la edolweni ngaba neinjalo ngaliyeka ibhola ngathi mangifika la eGoli ngahlala mhlambe 2 weeks mangingaphazama bangithatha bangisakuswaloza abafowethu sebashona oBhileni la eDobsonville yayisakhotshwa eSterhomani bakwazi vele ukuthi hayi ngangenkinga mina mfethu thina sidlala ibhola umdlalo webhola engabizwa ngegama elisepasini ne nickname because into akayiyona
Ngibiza ngubani lapha ebholeni? bengibiza uVaras uThoni kakhulu ngeke ngoba nguAnton but bengibiza uThoni yazi lawo maganyanyana nje la so ngakwakubuya kwami ke la mangibuya la kwakunegenge eyayihlala la ngenzansi idlala iginga amarasta ngijwayele nje kwavakashela mangibhorekile ngiwavakashela Usasilandisa ukuthi bakuthatha bakusaqero. oh bangisa kuswalozi mabe ngisakuswalozi ke eish uyazi indawo engikhulele kuyo kwavela wasuka impi ekhaya MC Ula eGoli nje. ngila eGoli mina ngizama ukuya lapha kuswalozi yebi injury yami engekho so bad ukuthi ngeke ngidlale ngalokhuza kuswalozi I'm sure ngajima around 2 weeks kwasuka impi ekhaya ayi uyazi impi ifuna lo ongayifuni ifuna uyicashele hayi kwacaca ukuthi hayi angeke leyo lokhuzana ngakubeka nakho kanjalo ukuthi funa ngibaleke or mhlambe nami ngangiyakhona or ngangibaleka ke ngeke sisakuchaza lokuningi kodwa nje yiyo into eyangilahleliswa kakhulu amathuba ikakhulu ebholeni ukuthi indaba zezimpi zakithi well ke uNkulunkulu emkhulu ke ngaphila njengoba ngiphila ngahamba ke ngajoyina leke ngiyamarasti lokho ngijoyina ngelinye ilanga kwazi ofika umfowethu umkhwekazi wobuhlebe entombi kwakusaduma ubuhlebe entombi ngaleso sikhathi Yimiphi iminyaka lapho? I'm sure around 98 yeah because album yokuqala impela yentombi ezingamajola ka98 impela ngathi mina 97 ukujuka lokhuza lento yeginci kuyilandela kwathi ngo98 kwafika umfowethu lo umkhwekazi obuhlebe entombi ezekubaba uyabona ubuhlebe entombi Ngibazi ngegama nje ezekubaba bephethe umhlebe entombi kwamajola njengoba abaningi bazi nokuthi intombi amajola bekwezakhe kanti cha bekwezami mayifika la umfowethu wabona ukuthi ngithanda iginci wathi mina angihlanganisa amantombazane yena uzoza nesiginci senza amantombazane yebo ngagcina ngakwenzanga naye kodwa engagcina ngikwenze naye omunye umfo wakazonde enkandla babethi umthengisi nabadilisi engagcina sengenza ngiqala naye intombi ezamajola hawu sengidlala ibase ngaleso sikhathi intombi amajola nje ama-album azo eningi bengiyirekhodela mina ibase ngifundela emarasteni yakhuphuka ke lento yangena ke lento kangokuthi ke thina siqala ukucula umculo njengoba ngithi ngaqala ngentombi zamajola bekunzima ukuthi ungavela usuku uyocula ungenayo isistayela sakho lento kaShuni bekufuneka uma uyocula bekuno producer kuqala wena nje ngizokubekela amantombazana amadala ubuhlebe entombi kuze ingane zoma kuze amatshitshi amhlophe kuze intombi ngamajola ngikhuluma ama-album amantombazana amadala ahlukile mangwabheka konke lamantombazana becula into ehlukile omthente hayi umthente ifika kamuva ukhuluma ngabantombazana amadala qala ubuhlebe entombi kwalandela ingane zoma kweza amatshitshi amhlophe sibayeke laba imxhelela lo meleni ontombi ehloniphayo banibana sikhuluma ngamaqembu amadala labo bazalwe yebo khuluma lawo 4 kade kuye ubuhlebe entombi ingane zoma amatshitshi amhlophe intombi zamajola yeah so bekunzima lezo sikhathi ukuthi ungasuka wena uye studio uyo ngoba bekuno producer ngaleso sikhathi ubuphoqeleke ukuthi uproducer noproducer ube ne style so bekufuneka uma ufika wena besenza ama demo thina kuqala uyihambise kuproducer bayilalela ekuqala ubethi mafika kufuneka ufika nento yakho ukuthi ubekutshela no producer mawufika nayo le style esikabana hayi uyoza mbani bekune style somuntu ukuthi lo producer lokho kwabona uproducer ngqo yebo into esekhaya uzoyibuza ukuthi yini umsebenzi kaproducer yini akayenzayo kuwe njengomculi uproducer ngathini njengomculi uyakwazi ukushintsha let's say ivoice nangendlela odeliver ngayo message mawusuku uyikhuluma ama note kanjalo nje ngathini uyakwazi ukulawula lezo zinto bese lalela nesound kunjiniyela ngoba njengoba sekwashintsha namhlanje sesiproducer engineer bengakuproduce kuqala umsebenzi wakhe bewukuthi yena athatha into wena akayitshela uproducer mayethi lokho ayimi ingoma la ayenza ukuthi yeah kahle uproducer ubeproducer sa producer ngishiyena engineer qobo ukuthi ufunani ngizokwenzela isibonelo guarantee
okulalele umsebenzi wenziwe ekhampanini engane zomanje ngoba kusekhona ukhuzwayo uproducer lo singabheja imali uShobeni singabheja imali mfowethu alikho iartist elenza into noma ngafika cishe kodwa into ethinto uShobeni uyayizwa ukuthi ayifani neyomuntu nje oyele ngolwazi wakudala 100% usenomgogodla wakudala ukuthi kahle kahle umculo buwenziwa kanje lokho kusho ukuthi usaphethe quality uqobo singabheja imali umculo nomculo ngisho eqhamuka umculo emushi album yokuqala nje maye ngaphansi koShobeni wengane zoma uzofika kuzoba ngathi kudala ekhona ozoyizwa kuzoba ngathi kudala ekhona yini umsebenzi woproducer because engineer akana say one engineer abavila lapha ukuqala lokho ngoba unomsebenzi omningi akwenzayo noma ungemningi engineer abafuna ukuthi akazi yabona njengoba ngumletho akulula ukuthi mina ngishintshe istyle somculo kunjiniyela because kuzoba ngathi ngimenzisa into okungeyona that's why umculo kahle kahle ubona namhlanje ecishe ngathi uyafana ekuni wasesa producer engineer ngisho i-drums leli seliprogrammiwe mawuqala nje ushaya isiginci vele afake leli drums lakhe akahlale nalo vele lela akazi yona ukuthi udla ngalo kanti mhlambe lelo wena obuzofika nalelitsha belizokwenza umehluko omkhulu ake senze nje umehluko mfowethu siye ngingayile nangu mayogadi nithi mayogadi ubani umfana lo vala unyaka lo nithi bani Mthandeni cha lo vala unyaka manje uma lokhu umafikizona yebo masikhuluma ife uyongixolela naye mawuthi uyezwa kula akakhona njengamanje uyozwa ngelinye la masikhuluma ife akona masikande umculo awudlala kodwa ngoba uwenze estudio esisebenza omaskandi wawenza futhi ngomqondo wakhe ngenkani yakhe umsebenzele back but makhulunywa iqiniso akona maskandi mawuye kumuntu nje odlala umaskandi ufika ukuthi akadlale lo mculo ngeke uyawudlala naye into engicabanga ukuthi imsizile usebenze nomuntu osafuna naye ukusebenza engineer ngiyafanekisa engineer naye usafuna uyazi kunonjinela osalalela ngoba naye usafuna egama bese kuba nonjinela othi mawuthi bese ilalela lento oyifunayo sayilalela lento oyifunayo ngoba kuyacaca ukuthi mafikizolo lapho usebenzise into akayifunayo wathola engineer ozomlalela ngoba kube womunye bezothi yini le hayi ngeke isebenze phela bacula abaningi sibulawa yilokho uthi uqhamana style kuthiwa hayi ngeke sisebenze kusho engineer akafuna ukutesta bese ithatha ingoma incekise kulezi vela asezaziye inodumo yabona nithi recorder babe bexoxa istory kade sinobani la izolo yabona le ngoma nje cishe ifane neke kade record obani na ubone bodwa hayi cha ukuthi mangincike eduze abani shoot right into engenza ufika kanjalo umculo wakho iziphi izinto ongathi mawubuka umculo wamanje ubuka ukuthi lezi zinto bezenziwa ekuqaleni bebezenza abaculi laba basemuva kodwa manje ayisenzeki futhi ziyawuthinta umculo ukuthi ngathi ziyawulimaza noma zithi kuphindisele emuva kancane into engiyibuke namhlanje umculi akasabahlonipha abalandeli sekwa kahle kahle lento yonakala ukuthi emculweni kube nalento okuthiwa abalandeli bami yebo yonakala kakhulu leyo nto because masikhuluma ife angeke ndoda ushaya ihit unyaka nonyaka angeke singabheja imali ihit i1 ihit iyona eyohlala ihleli emqondweni yazi kunengoma futhi othi mawuyidlala betha abantu bengathi akuwena mawungakayidlali le ngoma ukuthi indala kangakanani akusebenzi ngizoxolisa ukufaka amagama abanye abantu masikhuluma angizofaka umaskandi uyabona iso brothers mayo performer ayiye kusathane simehlulile because ihit yabo labo abangena abangivela ngayo ebantwini yeah so ke ngicabanga nokomaskandi baningi ngababala vele abanama hit abo wonke lakho sekulandele lokuthiwa ama hit ngeke beshaya shwi nomuntu ekhala yebo mawuthi ngafa uqedile yona hit le mawuthi ngafa angithi uyabona ke noma ungayidlala zonke yabona mfowethu kodwa mawungakasho ukuthi ngafa awukasho ayizinyakaza ingane lapha emumva akeze ukunyakaza uDJ esho ukuthi 2004 kwaqosha umlando awuzibuzeke emkhaya yazi ukuthi kunabantu abazothi leyo album oshuka koyokuqala kancha uyabona uzubona umculo unfair
mase sifikile isikhathi sakho sifikile akujike uyabona kune-album elandelwa yileyo ngoma i-album yoshuyeti ungafanele ukuthi angisizibaba kune-album ethi uDustbin afica ingane yahle ku-dot box afica ingane lahle ku-dot bin ngiyakutshela mfowethu sizolenze njani la ufika ubone khona umculo ukuthi mase kufikile akekho ngamaphomu wakho because yes le album engoma ethi ngafa ma ungabuyele emuva hayi ufika ubone kahle nazi ingoma kwakufuneka iqopha umlando idla abantu akwenzeka sasingakafiki isikhathi yabo size koMroza sifanekise ngoMroza kule album uMroza kunengoma yavala unyaka Van Damme somfana kunengoma lapho ethi ngibhala incwadi ngithi Dear Hlupheka susana kahle yazi sisathinta lapho ngoba ngiyathanda sithinte ezintweni ezinhle sisathinta lapho uma ubuka indlela umlayezo obubhala ngayo ukhuluma ngofaka ukuthi ukhuluma ngabantu abachitha ipeni abantu labo kakhulu ngokujulile ukhuluma ngoshilo ubutekhala ukhuluma ngabantu abachitha ipeni ngokujulile kakhulu uma uqhathanisa izinto indlela ezenzeka ngayo manje nangalendlela esikhuluma ngayo yokunika umuntu umlayezo ukhulume naye umuntu aphile umuntu uyabona mina ngikhule ngilalela kakhulu iSopranos Sopranos mfowethu angifuni ukutshela amanga bekushayela ingoma ngathi ikhuluma nawe mawuyilalele bengempela besingabheja imali ngithi nje angeke udlale ingoma zeSopranos uzoyiqeda album ungayitholanga ekhuluma nawe lapho besingabheja imali so namhlanje into engiyibukayo uthando lujulile awuluboni kodwa luyapi kodwa lona yilo lisebenza vele namhlanje so ngokwe message angifuna uqamanga ayisekho sesingaqamba nyamanga uthando into uthando nje akuyona into ongagaranta ngayo ukuthi hayi ngiyacula mina ngikwazela ukuthandwa lakhe umuntu ngoba akekho umuntu wakho umuzi ngendaba zalezi ingoma zanamhlanje akekho umuntu othinteka kuba into yasemidlalweni wasuke kusebumnandini sikhombane but phela uma ubuka isikhathi esidlule uma ngabe umculo ubukhipha ingoma ekhuthaza insizwa ukuthi ayivuke iyoshela yebo ubukhipha ingoma ekhuthaza insizwa ukuthi ayondle ekhaya bekukhishwa ingoma khona ingoma eyayishaya uBhekumuzi ethi uhulumeni akesikhululeni lendaba yangididwa aqeda utshwala wavulela isibhamu wavulela ucansi ikhuluma nohulumeni osiphethe ukuthi izulu phethe kanjani akayibuke nayo indlela akenza ngayo izinto kunjalo ngoba yabona uma ungabheka namhlanje thina ngesikhathi isicula yazi ukuthi story ukulalela nje story sethu umuntu mayeke wathi umuntu umntakwethu eredweni uhleli nabantu abadala busela umgodo wokucasha ulalele nje story ukuthi yini lesikhulunywa ngayo awuyiphathi hayi TV into ekude ngabe istory nje nilalele eredweni nje yazi emakhaya bekwayisikhathi sakuyistory mase beqala ukuhamntakwethu engathi impela ungacasha uyabona ubungeke ukhulume ngothando kuqala ekhaya kungekho abakwazela khona awuqonyiwe mawuyintombi awuqomile or mako kanjalo into efana lezo ukhuluma ngothando ulwaze lapho uthi yini uthando yikho ke namhlanje sekulula nje ukuthi nengane ibize igama lomuntu wesifazane ngomfazi kalula sekulula umfazi umfakazi nje uthi hayi suka wangitshelana indaba yomfazi into uqala ubunge umfowethu usashona emhlabeni wabiza enye intombazane ekwatile ekuxatshana yakwaNcamalala wathi nengculaza naye ekhulunywa sokucasuka nje belokhozi wahlawula ambopha lelo cala wahlawula so kunamagama kade ehlonishwa ongeke ulibize ungekho kuleso lizimo olubingi ngoba ngisho umfazi lo awubizi noma yimuphi umfazi ubizo wakho kuphela hayi noma nje ukuthi ngoba nakho umkamuntu sizothi umfazi hayi izinto ebezamachilo neziphoxayo nezihlazayo beyihlonishwa kakhulu lokho bekwakhisizo kakhulu njengakhona ke la emculweni mawungalonthisa nje abaculi abadala ubucula mawungalalela okhansela yonke le genge nje kakhulu ebekicula ngoma zothando mawungalela uyabona umakhumbula ialbum kaKhansela yayithi Amalombo khona le ngoma yayikhuluma ukuthi hamba phepha lami lokho ukhuluma nentombi yakhe esekhaya yabo nentombi mayicula mhlawumbe noma ecula ucula ngathi mayedwe esoka lami kwasha kwacima isitombi ikhuluma ngesoka
hayi umjolo. So manje uma umculi njengamanje sekuba sengathi awuculanga mongaculanga ngengoma enothando funa lijulile uthando lwakhona ndoda yo hey uze nawe hey wayibeka lo muntu lento kodwa mawuthi akazi ngoba libhalwe phansi wayekufunda ngoba enye into engiyibukayo nama angisho ukuthi ngiyayigxeka ubhalo magama lwabo kodwa uma uthi uyabuka siyabhidlika isizwe ngalo uthando kodwa abaningi abaculi abakhuluma ngalento le yalo uthando yazi kusho ukuthini yazi indoda ziningi izinto akukima akukho right but kubona abafowethu ngayesikhulu siqamba manga kimi njengomletho ngathiwa nginomona because bayaphumelela mawuthi ababuka empilweni ngakho lokho yebo badayisa kodwa isizwe asilungi phela uzokutshela yena ukuthi anana indaba nesizwe unendaba naye angeke umuntu umblamele ukuthi akakhisiso yena unendaba naye yabo so thina nje wasithina nje mawukhuluma iqiniso elifana lelo ukuthi hayi indaba umona yabo ayithi kukhulunywe nangalezi zinto zemicimbi lemicimbi ethe chithe sakala kunabaculi abangaholi kodwa balikhuluma iqiniso aqaba ajabulela umuntu uthi hayi ngizoyipost eduze kaMthandeni or eduze kaKhuzana hey nawe uzobe ukhona hayi ngizobe ngikhona kodwa imali idololo kunalokho kuspenda wena uyofika kulowo mcimbi hayi mina amane ngihlale senzeka kanti izinto ezifana lezo hayi ukuthi ziyenzeka mawungabheka kahle mawungazikhulume nje fair ipost enabaculi aba more than 20 qathi bahola malini bonkani bahola ngamalini uzowenza imali lo muntu wena njengoba usukubathole beqhasha ko40 nje sibuze ukuthi mawukuthiwa kune show ifestival le ake sisho njengale ukuthiwa kwaze lonke le lokhu batheni kwenzeka la emabhida umpucuzeko lapho mawubheka lapho umculo ukusuka namhlanje uze kuyosanga kusasa bahola amanini lo bahole lo nje babebuya bekhala bonke nabadumile babuya sebekhala yabo jabulela ukuthi useposteni uxhaphazwa hayi mina manje ngihlale nje so lonke ingane zami singalala ukuthi singahleli angina stress siyabona kububi ngoba bukhona ububi kodwa into ihamba nobuhle ungathi iziphi izinto ezinhle ngomaskandi wamanje mhlawumbe ungathi hayi lezi uyayincoma zikhona hayi ngabe ngiqamba amanga ngoba ngithi angikho mina kuyiso lesiphithiphithi mhlambe onganolwazi ukuthi inenhle ngaba ile ukukhona kuleso siphithiphithi ngoba into mawukuyona vele mancane amathuba okubona ububi bayo because uphakathi yabo akulula ukuthi mawubhukude yazi sikhulele emakhaya ubungawabona amanzi ukuthi angcolile uphakathi uyabona ngoba uqhelile kona wabukela lapho ude la amanzi angcolile kodwa ubhukuda phakathi yena ubone right mancane amathuba okubona wrong bento kuyona yabo but kimi nje hayi ngaba ngiqamanga because ngibabuka ngoba abantu abamini ngilabo manje abacula bakhona ngibabuka bese enkingeni encindezi yokuphila impilo yamanga ukuphila impilo ongeyona ngoba wenzela abantu isikhathi esiningi abaculi baphilela abantu abaziphileli bona yabona mawumuntu usathi mawenza into uthi abantu bazothini uvuma noma yini ngoba uvumela ukuthi abantu bazothini let's say njoba sike sikhuluma ngemculo engabhatali kunabaculi uthola ukuthi mawumuntu ongabonakala isikhathi esiningi emapostini bangathi awuyena umculo so uthothi iposter noma wazi ukuthi umuntu azasholo yena ukuthi hayi ngicela ungifake ngingazi ungikhokhela bra ngoba nje ufuna ukuthi naye abe ingxenye yokwakhe isithombe sokuthi kube ngathi uyaqhashwa ubhizi ngoba kufana nemali leze ekhokhwayo mina yabona nje ngizolifaka igama likaMfowethu ngoba sixabani wangitshela yabona uCevuzile mina wangitshela kahle wathi yabona bhoti mawusela eGoli angeke uzoqhashwa because labantu abasemakhaya abasiqhashayo basiniko othobani wababiza amagama engibabizeke la wathi sigijima nabo la siba ngo 5000 o 3000 wathi manje umuntu mayezoqhasha vele uyacabanga ukuthi angeke uzosuka eGoli usukela 5000 ya usukela 5000 ubona ngathi mawuseGoli awuqhasheki wena wazi ukuthi ngoba bengakudingi bakudinga inkinga abanokuthi imali abasuke bezokunika yona vele engeke uzoyivume ngebhadi nangenhlanhla ngake ngafonelwa ngakithi eCastlereef emvundlweni kwakuvulwa eMacingwane High School ngeke kufihle lakho kwakuvulwa eMacingwane High School ngafonelwa omunye usisi ngiyabona ukuthi abomkhandla
Futhi into engayibuka ukuthi babevule loudspeaker ngoba wafika wangichazela ukuthi banomcimbi kanje wayesethi bano 5000 ngase ngiyahleka esikhundleni ukuthi ngiphendule ngahleka wathi yena namzwa kuyahleka uyabona ukuthi kusho into eyikhulunywe le ukuthi ngeke avume wathi namzwa kuyahleka indaba yakho iyagcina vele iphelele lapho ukuthi ngeke ngikwazi ukuphumelela because 5000 ngeke usukela eGoli uhambele emakhaya uhambele 5000 uhamba nabantu abagidayo ba expect into yanodlala lapha bazonika uzobanika imali i-transport imali nidla imali kunoshintsho ke silibonayo lento yomculo iqale kumacassette yasuka kumacassette yanga CD yasuka kuma CD yaya online ungathi mawubuka lukhona noshintsho mhlambe olukhona lapha ikhona ninzuzo ethile ongathi iyakwacula ngeke ngiqama manga mina ngijwayele yazi ukukhuluma ngento mina ngingakayiphathi ngesandla engisayibukele kudeni uyabona umculo nje wasithina safika emculweni kwamacassette kwashintsha kwama-CD so into nento entsha efikayo ihlala vele inesizathu sokuba ngathi ngcono kunekade ikhona ubona late ukuthi hayi man kwakungcono yabona kungena ama-CD phuma ama-cassette hey nathi sasibona but hayi into ihamba kahle yabo no nangaphandle kwemali yacabanga ukuthi icassette belike ligaxele liqhunye ukuthi malike lagaxela lisaqhumeki yabo kumele ukhothe mhlawumbe isikhathi ugaxele uthi alikhipha linqamuke vele shuthi selimoshakele yabo so kungena kwe-CD kwangathi hayi la kuveza i-CD nalo ukuthi awuhamba libe neclash yabona saqala sakhala bafika laba ePirate nabo bakhopha uyabona ukuthi into nento ngisho amafoni lawo siwaphathayo makuzongena ifoni entsha benza sure ukuthi kuhlala kunento ongenayo kule ekade unayo endala okuzodeka ofisa ukuthi ufisa ukuba ezothatha umqondo wakho ukuthi kube ngathi ingcono le uthola uthenye into yangena kuyona noma ungazuyidinga ungayidingi ujabulele nje ukuthi ngoba unayo nayo laba banayo yabona nje ngiphethe ifoni engiyiphethe siningi ngabe into engayisebenzisi kuyona engingazazi ukuthi ke noma ngabe kuyaqhamuka okusha kodwa kuhlezi nakho kuzoba nenkinga zakho akuzinanzuzo akuzinanzuzo akunjoba yabona yasikhuluma ngalama million la ukukhulunywa ngawo namhlanje sigcina nakhona singazi ukuthi leli million eliyigaranti namhlanje uthi ayubani seshaya imillion kudume ngapha nangapha liphethe leli million and jala wawubona udumo lokuthi uvele ecassette esithombeni yebo uhlonishwe emphakathini uhlonishwe lokho sibone ecassette mawuke wathi uyacula ungabonakala esithombeni abantu bakubuza ukuthi apho hayi singakuboni esithombeni uphinde futhi kubomsakazi bomsakazi idlala ingoma emsakazweni asikuzweli idlala emsakazweni hayi shuthi usucula impela uyazi ke lokho komsakazo ke namanje kusekhona impela uyazi kunomuntu nje wasingaka nje nami kumletho nje ezumuntu ingoma emsakazweni athi uyabona mfowami hayi sungenile impela ke manje yazi ngikuzwe emsakazweni akushayele ngisho ifoni akufonele athi uyabona sungenile ngempela ke manje hayi ngikuzwile emsakazweni hayi sungenile ngempela so nje uyabona ukuthi lento khona into eyohlala nje ikhona ongeke futhi uzoyidida yawo amathuba ke anamhlanje mfana ngithi abaculi banamhlanje if ukuthi izinto zilendlela abayiyo ngiyabajabulisa kodwa ke abokusiza ama ukuthi ngihlale ngisho ngithi if ukuthi lemsebenzi nalezi imali okuthiwa abaphatha banazo ezabo aboyibamisisa ngoba iyophela isikhathi siyafika izinto ilahleka into kade uthi unayo kufuneka uqala impilo entsha akusayeke emuva ikhona ke into esike siyibone nje khona la emculweni abaculi abaningi banemicimbi ngokwahlukahlukana kusho ukuthini lokho ngicabanga ukuthi sekuyona marketing strategy yabona namhlanje yebo ke ngiqamanga ngokwemali imali isithumasha emculweni
ukuthi nje kodwa ke inabanikazi hayi ukuthi is too much ukuthi nawe ungangena uyicaphune no inabanikazi laba sebeyibonile imali bayakwazi ukusebenzisa umunye oseduze kwakhe ukuthi ayithole mo wena ujabulele nje ukuthi hayi ngikhona ngekho lento okuthiwa imiming lento ukuthi uqhashwe nje uzodlala iCD unikwe 20,000 o 21,000 o 10,000 o 5,000 ngiyafanekisa thina siqala umculo nisamba amashow abantu bengena ngemali o 20 rand sibuze ukuthi abantu babengena eholweni ngo 20 rand or ngo 50 rand kufuneka bebe bangaka abantu ukuze nikhave ukuthi nibe sethi nemali okukhomba leyo proof yokuthi umculo thina besiwenzela uthando kodwa uculwa hawu mfowethu usasho ukucula kudlalwa insimbi idlalwa live ngikhuluma ngo live mina ngidlala ibass yabona lesikhathi bekukuninga amathuba okufunda into edlalwayo ngidlala ibass ngagcina sengidlala i-drums abaquli nje phela abaningi abadumile ngibadlalele i-drums kuma live yabo kushawa into ngampela quality ingoma iphume nje obenjalo phela beqala bengekho lento okuthiwa ama sound major that's why abaculi bamanje beyisaba live ngoba khona lento abayenziwela o-engineer le-studio bekhandwe kulungiswa ama-voice hayi noma umuntu ezwile ukuthi usho engineer futhi hayi khululeka soyilungisa kusho yena engineer uthi uyasho ukuthi hayi angizwanga kahle lapha athi hayi khululeka soyilungisa ndithi yofika lapha vele siyiyona siyiyona yikho ukubona ulife bewusabanga because ingoma uyabona nje kunabantu mneke ngibezwe namanje uzothi nje mina ulife angufuni kabi ubheda kabi yini isuke ingasaphumi le yanto mase mbona lo mculo wakhe yabo mase kulife aduda yakusewu bathatha bakhonjiwe ukuthi hayi laba bahle kulife babeli bathathu ngoba nje kulife into efika kube inkinga hayi voice ukulikhipha iphiphi hayi ingoma phela kufuneka kube yiyona dikile mic ke lapho kulife hayi wathi omunye ngeke ngimbisa ngegama wathi hey ubani ongimangazile khona enye khona ishow yayikhona athi ufika wathi mayifika ku microphone wathi ngqi wathi mayibalance uthi ayibambe imic athi the mayibanga imic wathi uyalahla washaya eceleni uthi nami ngase ngibheke eceleni uthi ngabuya ngasalalela uthi kodwa ubani wenzani madoda uthi wafuthi nawo bonke uyizwile wahlehla futhi uthi wabuya ngathi ubuya ngestep lapho ufika waxamalaza wayibamba imic uthi wathi uyasho uthi washaya eceleni uthi ngavele ngasukuma ngathi ngiyochaza iziphi inkakha lezi nkakha endala owawazi ukuthi hayi makuthiwa si live kuzonanyathisela ngizokukhuluma abantu engeke ngahamba nabo ngadle badlalela futhi yabona amashayina amahle uthwale nje hayi khohlwa mfethu makuthiwa ushayela live ngikhuluma ngomuntu ke ebengimdlalela i-drums ngimphusha ngemuva kuzoba umqomeni makuthiwa ushaya live wodlalela ibhola awu kuzoba ubani nje ngikhuluma ngabantu abadumile asikhuluma ngo live ake ngime ngamashayina nomqomeni ngoba laba abanye kwakuyistyle esihlukile nakhona thola ukuthi akuhlale ngikhuluma abantu ade behlala kushameni bengasuki hayi mfowethu bekunjani ukusebenza nensizwa uthwale nje umnandi kakhulu indoda engakhulumi ke le uthwale nje umuntu okade ekhuluma kakhulu bekuyo ucija uzodlahla lokhuzana lokade besebenza naye wahlahla bathi ucija yembona uyena umuntu ongathi ube hayi uthwale nje bengakhulumi shawu umsebenzi phela nje hayi yabona makuthiwa koza live lapha na bodayi esingabheja imali hayi besingabheja imali siliye kuthando bese kuzoba obhek music angizange ngidlale no bhek music kodwa wawazi ukuthi uyadela kodwa nje hayi uze Masoul Brothers uyazi ukuthi phela labo ngeke baqhathanise sithi iqolo hayi labo ngeke baqhathanise sikhuluma la koMaskandi phela labo ulife bawuqala besa urecord yebo
abawuqalanga nje abarekhodanga phela iSopranos mawungakhumbula ama LP wabo kusekhona ama record bakudala sayilandela iSopranos kusebe sashaya umama Asibongile babe record laba bafike beqophe khona umlando lapho mayesha uMasibongile la befike beqophe lapho ke babe record live kusarekhodwa ngebhande yabona ibhande kusene ibhande nathi silificile ibhande noma singalificanga isikhathi eside ibhande befike kuba nebhande mhla ubona lokumaka shooter nama bioscope ibhande lakhona belihamba so lapho izinto izingena same time skingi bass okudlalwa lapho kukhona make kwaphimbo yedwa kuqalwa phansi liyasulu ibhande phela hayi lento namhlanje makuthiwa kuphimbe kodwa lapho bebe recorder manje ngeke uqhathe nalabo bantu makuthiwa dlala live bona makuthiwa nje ingoma iyaqala siyayithatha wonke umuntu ufuneka enze show cabanga umuntu usazoshaya isolo khona lapho kwenze ukuthi uyishaya isolo abuye wrong sekufuneka kurajwa konke lokho kahle umculo ungelona hayi that's why umculo oqala kade ungeke uvele uzele ngobuso nje uthi ufuna ukucula kodwa noma kwenze ubonele hayi bebebalwa bacula endaweni thina sikhula kwaziwa nje hayi obani bacula funa khona mawumbonile umculi impela bekuba ngathi ibingekho lento namhlanje namhlanje phela kushintshile namhlanje yazi umculi namhlanje abalandeli abamcontrolayo kunokuthi kube uyena abalandeli angazi into ngayithatha kanjani abalandeli babelungu bami yabo yimo kufuneka ngibahloniphe okudlula namhlanje abalandeli ibona abahlonipha umculo okudlula bona kanti ibabelungu ba bekunjani kusebenza neBhova angifuni qamanga bekumnandi kwakumnandi kakhulu kuningi ke singakukhuluma ngeBhova abantu abangakwazi mina ke ngiyangazi kakhulu ngoba iBhova okwenza ukuthi ngikwazi ukusondelana nalo iBhova belisebenza noBhethi belinjini uBhethi iBhova nje kanjinela kunengoma nje ngeke ngisho umuntu usisi ngoba ngiyazi kunengoma lenithi nibiza ngogatsheni nishela abafazi bethu ngiyayazi nalonto babekhuluma ngayo uthi sukapi leyo ngoma eyikhuluma kwagadlana engineer nomculi ngaleso sikhathi umgqomeni esho engineer kunentombi eyayithandana nomgqomeni ithandana noBhethi same time uBhethi engineer same time kwaze uphuma ukunibiza ngogatsheni sishela abafazi bethu uqala nje kodwa kwakuyinto emnandi ke nje eyihlaya uBhethi okwenza ukuthi engineer yena umgqumeni engineer yena umgqumeni uBhethi umfowabo kaThuthani phela uThuthani ezengidala phela uThuthani ezengene kwaYani ezosebenza kwaYani bekusebenza umfowabo uBhethi okuyena ade record omgqumeni iqiniso kwabantu abangafuni ukulikhuluma ngoba phela linyathelwa yenyawo umuntu obewunjiniyela kwalokhuzana uBhethi owazwayo engicabanga ukuthi kodwa manje sekungathi akasiwo but okuyena umuntu warecord omgqumeni no mashayina no banibani no babanibani uBhethi mana ke uBhethi lo ubehlala nenkosini ilona uthwala nje kade eduma umphesho amabhluku adabukile emva ube kuphuma ingedlana kumashayeni uBhethi wathatha wangena esikhaleni sengedlana eshaya inkosini enjiniyela wakaYani njengoba noThuthani shafu njengoba nenkosini into kaBhethi zonke lezo umfowabo isuke ekhaya le into yasekhaya ke kwaNdlovu mana uyanjilela la kodwa ikhala kuwe futhi udeni ngogatsheni bani bebenjalo ke vele abaculi bakuqala bebenjalo nje ukugadlana lokhu nje komsizi obuhle hayi kwenhla kwehla eyikhanda ingoma yamnandi ngoba mawungabheka kahle ngalezo sikhathi abaculi mabethandana nomuntu esifazane bebekwazi ukubona ukuthi uyinhlobo lomuntu esifazane sekugcine kube ngathi kuumdlalo isingekho lento ezikhwela bengamoni ithothe kugangwa ngayo yena lo ethothe kugabe kwenziwa njalo uqala abaculi bengeke uzokuthiwa baxabene bangintombazana hayi lento yamanje bani bangintombazana asekingcini bekulenzeki lokho bekungenzeki lokho bekugcina ukuthi odiyona ngathi siyadlaleka
kanjani kodwa amantombazane uningi njengabaculi nje ukuthi konye isikhathi enye into iyanokuthi wena ufuna ukutreatwa kanjani. yeah Enye isikhathi uyayifakela wena ingcindezi noma adingekho. Yabo. Iyenzeka vele yona ikhona ihlala ikhona bakhona vele osisa abanjalo emculweni abajabule no angeke uthi bayahlupha but nje abajabulela ukuthi ngithandana nomuntu othize or umculi ngiyafanekisa hawu umuntu osifazane mfethu udalwe ngenye indlela umuntu osifazane uyakuqomela imoto angazi noma yakho noma kuyona yakho ujabulela ukuthi uzohlala eFront City yabo so akuyona into ongayithatha sekukuwena ukuthi wena umuntu onjani uyayithanda le nto noma uyayithanda kodwa futhi kufuneka ube nendlela mawuthi uyamqhelisa ozomqhelisa ngayo ukuthi engaboni uyamqhelisa waphela lo muntu umlandeli wakho uyamdinga kusasa lo muntu maningi amathuba ukuthi akudonsela abanye bakholelwe kuwe nakade bengakholelwa kuwe kanti futhi mawumqhelisa abone maningi amathuba ukuthi ulahlekelwe abanye kade bezoza kuwe ngokukweseka so ingcindezi ebakhona ukuthi kufuneka wenze into yokuthi uyibalance ukuthi naye engaboni ngathi awuhambisani nento akayifisayo mnikelelo thuba kodwa nje indlela thize ngifuna sibuke umntalapho emculweni kaMaskandi mdala kodwa hayi lo namhlanje lo kodwa usuphelisa uyehlile futhi nawo ngathi umntalapho ubunaliphi iqhaza ubulibamba ekutheni mhlawumbe uphakamise kancane umculo ngathi abaningi ububasebenzela ngeke ngiqamba manga abaningi abacula abaphakeme ngendaba zakho lokho angeke siqamba manga ngeke ukuthi ngoba nakho mina angikholelwa kuyikho futhi angizange ngibe nenhlanhla yakho bese ngenza ngathi akukho right ngokwempilo abacula abaningi baphilile ngakho lokho mina ke angeke ngikufihle mfowethu kwangehlula kufanele abe ngakwenza kodwa kwangehlula nabantu bahlale besho bethi hayi indidane yayisikufakile kwasha kwacima wayeka kwasho ukuthi yazi into manje ngakujwayele ngiyayijwayele angeke uyenze yibo phela abantu abaphile ngomntalapho indidane umntalapho iphamisa yabona nje ngeke ngikufihle yes kunengoma la umtshengisena kathi khona mlethwa umkhawami sizwe uthi mawuhlangana nalabo zisogcwele insipho ubatshela uthi indondo into zethu sasashaya indondo ngempela ngaleso sikhathi ola ize ikhuluma ngawe ushaye i-best video ngeke ngikufihle lokho ngaleso sikhathi umuntu wayesesematheni ngama-best video kwakuthozana ulanga ngeke ngikufihle vele sebegadlana vele kahle kahle wayengifaka kuleyo mpi indidane engifaka kuleyo mpi leyo yayifuna ukungifaka lapho ukuthi mina kwakufuna ngiphenduke ngibe isitha mhlambe kuthokozana into efana lezo yabo hayi mina kuningi mfotho yamuntu bedalwe ngenye indlela kwathi ngelinye la kunomama wade ekikiza kimi abathi masithole wasothukela yamfuna kimi indidane lo mama loyo ngamhambisa mhla ngalelo langa ngiyelapha ngafika benza le ngoma uZanefa noKhuzani le ayithini ngambe abafana bangenza ikhona ingoma la aba-3 khona okhona uKhuzani noZanefa nendidane bawu-3 ingoma indidane yathi indidane hayi phela mkhaya nawe okuvele sibona uthini into esingayenza kwasho ukuthi nje mina nje umuntu engangimazi vele ukuthi hayi uyathanda vele ukufaka entweni akushiye khona that's why umtshengiseni mbene umqondo ukuthi mayekufaka engomeni yakhe ufuna usho lento efuna uyena uzokutshela sebenza kanjani obvious ufuna ukuthi yena ukubhekisa uyazi ukuthi ufuna unikhulume ngengoma ezoqonda ukuthi yena ufuna uvume yena umtshengiseni yakufaka engomeni la nje izoba yinormal wayekufaka engomeni ezofuna kuvume yena mina ngokuthi nje ngumuntu vele obengakusebenzisa ukudunyiswa angazi noma indlela engangidalwe ngayo mina uKhuzani album umtshengiseni album ayizoyikhipha bezongilalelisa nkabe yamthola ukuthi manihlele emotweni ifakile ikubheke emehlweni ukuthi uzothi yeah vele ngeke ungancomi manje ke ngoba usebenza nomgqumeni isikhathi esiningi no kanjalo wayengenakho lokho ukuthi no angithi ngaleso sikhathi bebengakahlukani kahle kahle umtshengiseni phela nomthandeni nomgqumeni bebesebenza bonke kubuhlebe kubazi beyinto eyodwa so ngalesikhathi kusadlala life nani bengakabikho indidane
Ubebekhala. Bengabekho indedane. Ubani obelida la Buhle Begqubazi noma belida bonke nje uKhloso walo? Ubuhle Begqubazi belida umgqomeni. Yebo. Impela ukubazi bami bebelida umgqomeni. Noma ngingenawo ulwazi oluningi ngalo kodwa nje ngathi isikhathi esiningi ngathi bekumgqomeni ngadelita Ubuhle Begqubazi. So ngalesikhathi mina sisahamba amashow ngoba bekufike kube yimi bekufike kuba amashayina kube umgqomeni kade kuyilo crew leyo bekwa amashayina kumgqomeni kuyiCollins kaMkhize kade sijwayele uma bephuma amashow kuphumele le 3 kanjalo le 3 ngaleso sikhathi mangicabanga umtshengisweni behamba noBhekmuzi nobani Isheni noBhekmuzi isheni ubeyisheni no man ngiyiphambanisa lento abazayi babeyisheni noBhekmuzi umuntu obeyisheni noBhekmuzi umgqomeni kodwa emva kokube sekunalama show lento obusheni labo baqale vele sekuqala lezi zinto zama CD kodwa nje ngesikhathi ka live bekwa amashayina kumgqomeni kuyiCollins so umgqomeni lo ngikhumbula kwakuyilontshe kakhangela mina lami ibhokisi mangathiwa ngiyashona if kuvumeleka mina lingabanjwa abaculi bephelele belibambe bephelele ngabikho umuntu ongaculi bonke bazokutshela hayi belibambe ngoba abangakithi okutshela ukuthi ngisebenzile nomletho hayi ngengomeni zabo kuyingoma zami shuthi ime ngibabizayo akekho mina umculo wasemsingo ngathi ungibizile engomeni yakhe kodwa mina ngiyababiza right ke abaphoqelele ukuthi bangibize if uyabona ukuthi angiqualify ukuthi ngingangena engomeni yakhe kodwa nje mina abaculi akekho umculo wasemsinga even odumile namhlanje osicebi namhlanje kunengoma engayenza noSicebi 2017 ungacounta kuzibuza ukuthi uSicebi wayesedumile ngaleso sikhathi ethi sobaphusha ngenhlanhla yadlala umsakazweni leyo ngoma leyo angithola ngaleso sikhathi ngangingambiza ngenkosi yamagcokama ngangimbiza ngoSicebi even namanje mina ngisambiza ngoSicebi angikwazi ukuthi inkosi yamagcokama ngazi ukuthi uSicebi yabo baningi abaculi engisebenze nabo uSicebi ngasebenza naye kuleyo ngoma kuleyo album yami ethi siyasebenza ngenza ingoma ethi umsingiphelele okhona ocela zemniko obheka imshengo osinama umvalethu onjencane ngaqoqa wonke umculo wasemsinga noma bengeke ngithi bonke kodwa ngizothi engangikhona ukusondelana naye odumile ongadumile ongana album bakhona mina abaculi engomeni zami engena album benama EP bengenawo ama album bengena EP engaculi endawo but iphimbo lakho ulithola kwi-album kaMletho ngathi kubaleke ngani ukudlela nobuhle nabaculi bangakini uma umculo ngicabanga ukuthi lento ihambisana no ngathini nothando lwendawo yangakini because mawuyithanda indawo yangakini yonke into ozoyenza lapho uzofisa ngathi ningayenza ngokubambisana but mawukuthi indawo yangakini wena ufisa ukuthi kube uwe kuphela waziwa endaweni vele ke ngeke kubasondeza abanye abantu ngoba ufaka kwi-competition kubantu bakini osebenza nabo abaculi banamhlanje bagijimisa ukuba ngcono ngakubo ukuthi kwaziwe yena ukuthi uye kuphela khona abayibenza into ngokuhlanganyela abaculi banamhlanje Sisivala ungathi kubaleke ngani ukuyihlonipha ukuyibheka uma umculi konke la uhamba khona kizo zonke indawo nokukhombisa nje ukuyithakasela ukuthi abantu bakuthanda futhi baweseka kakhulu ngicabanga ukuthi into ebalekile ukungabi lutho ukuzitshela ukuthi awulutho kuyokusiza kakhulu ukutshela ukuthi awulutho ngoba once wayitshela ukuthi uwutho ubalekile uzogcina usudideka ungasabahlonipha abantu ungazasihloniphi wena qobo into yokuqala nje kufuneka uzithande wena uzihloniphe wena mangithi uzithande angikhulumi ngokugeza nokugqoka kahle no inhliziyo ngikhuluma ngenhliziyo ukuthi sithande wena inhliziyo ngalesikhathi uzithanda wena kululo nokuthi uthande omunye umuntu ngalesikhathi uzihlonipha wena kululo ukuthi uhloniphe omunye umuntu leyo nto isukela lapho ekutheni wena qobo inhliziyo yakho mawubona omunye umuntu ubonana yabona nje mina nginokuthi nokuthiwa hayi ungakhuluma ukuthi bazokuvalela mina ngeke ngikhalela ukuvalelwa ngoba vele mina akukho la engangavulelwa khona ngikwazi ukuvalela ubuhlungu bokuvalelwa nokuvulelwa ukuthi kuhlukanisa ngani angikwazi
mina ngeke ungizwe ngikhala ngomhlelo womcimbi ngithi hey hayi akangiqhashi idudo ziyadula kwashaya cimbi ngoba manje ngangibuza umbuzo ukuthi ngangithe eculani ngizothini ngizothini wangangithumela ukuthi angicule so nokungiqhasha kaphoqelekile yabo hey dule kakhulu simple manje namhlanje thola ukuthi abahleli bemcimbi bathola amacala hey hayi ubani akangiqhashi wekusho ukuthi uyangizonda hey ubani kwasha kwacima no akakuthumanga wenze ngoba uthanda wena uthe uqele emculweni ungena angithi manje abaculwa namhlanje usengena ngokuthi ufuna ukuqhashwa akasangenele ukuthi yena ufuna ukujabulisa abantu usengena ukuthi ufuna ukuqhashwa uzokwenza imali yes bese ngamqhasha umuntu bese uyacomplain amtshela ukuthi idudo ziyadura kanti bengikuthumile hayi asivale sathobe kakhulu siyabonga kakhulu kuba nawe la ohlelweni lethu ngibonga kakhulu ndoda nami ukuthi ngibe lana ohlelweni bengixoleleke ngoba ngiyazi ukuthi khona abathunikalayo ikakhulu la emafonini khona abantu abahlalele pressa nje button elired lokuthuka lenhlamba nani well ke ayinamathela inhlamba kodwa okusala engingakusho ukuthi into iyona angeke vele uyishintshe manje kusho ukuthi into iyona mawukwazi ukusithuka sibadala sibangaka ngoba into efika ibe bhlungu kakhulu uyaxolisa nje ukuba umuntu uthola ukuthi uthuka umuntu ongaculi azokuthuke ongenandaba nawo ozokuthukela indaba zomculo ongazi nokuthi manje nikhuluma ngomculo nikhuluma ngani uzothuka umlandeli waloyo muntu ngoba uthanda loyo muntu thothi wena loyo muntu umazi okudlula yena wazi ingoma zakhe wena wazi yena qobo mfowethu mina ngibona mina ngingaphansi komlungu angifuni uqhamanga futhi ke ngisho ngithi mhlawumbe kuba ngicula ngabe ngirish mina ngispende kakhulu emculweni ukunokuthi ngathi ngigainele mina kunabacule ngithi mangiqhamuka ungathola sihleli kanje sibeka i2 liter namakhekhe or sishisa inyama utshela ukuthi uyena othengile kanti kuthenge mina ngemali engiyiholile kodwa ngokuthi udumile emahlweni akho nendlela omazi ngawazi unje ubani hayi ubani badla inyama kushuthi ithenga ubani thina khona la siqhamuka khona kuthiwe nanga umletho hey awusafo koma ndoda wenza iplan ayithina siyazi makheli kuphela inyanga siyahola umculo akana benefit every month ulinde kona ukuqhashwa lo nzima yabo ena isikhathi eqhashwa khona umuntu akamphethe eceleni olokho edonsa nje emhlephulele edonsa emhlephulele ukhulu ukuthi asikhulumeke sabaculi ngoba sibona ukuthi sizokwehla isithunzi nothando hayi siyathoba ngiyabonga kakhulu yebo